unengane namhlanje lengane kuyimanje ikhule yazi ukuthi yimini uma wayo lengane yazi simini uma wayo ayazi sinesinye isiqebereshe ke manje silapha emgaqeni esuma waso manje singasazi nokuthi besilala dleni ebeka nosilala idleni lengane le lesikeberesho ngitshela ngaso besazi singanilala idleni ufuna manje ukuthi ke manje lokho sinqakisana ngamazwi ke phathwa labantu laba ke cha iyancasula lento le kanjani ukhuluma kanjani noma ingane mina uyambalekela nje endlini angithola uyambalekela endlini ukhuluma kanjani noma ingane ngazi ngiyamchazela mfethu kufanele kuze ngithini kanti uchazeleni yini oyikhuluma noma wengane engahlali kuyena hayi ukhulumani walwa manje ulwelani uyalwa wena noma ukhuluma noma wengane vele ngiqhamuke nodwa nina wena bafu ukuthatha kuphi ukuthi intombi yami wona baba uthatha intombi yami lo ezoqhamuka naye sizekhiphe emotweni pendula umbuzo thatha kuphi lo ngikuthathani ukwenzani phela ukuthi ngiqhamuke phela iqhamukanga nami lo muntu lo akasuki nami endlini nama akasuki nami wena uthi amadoda akho na hayi kanjani manje kwathi ngifana nawe mina ngifana nawe ngisona isifebe ungathi uma usifebe sinami ngisifebe yebo angifani nawe mina ngifani nawe kwenziwa yini nakunezithombe eziyoviewers lapha ko WhatsApp noma ingane yakho izithombe zani zisendelana nazo izithombe zani zisendelana nazo ngoba izithombe kanti wami ngeke ngisakwazi ukuthi ngibe mina kumele ngenze njani wena masilela lapha ngise ngizumeke qinqinqi nefone wena qinqinqi nefone ngise ngizumeke angisebenzi nokungithinta wena hlala phansi sikhulume angisebenzi nokungithinta wena ngise ngizumeke yangicika lento wagcinani ukungithinta wena wagcinani ukungithinta wena nje mase ngene ebhedeni ubhizi nefone wena ukhuluma noma wengane owayilahle na 3 months ngizwe lokho kanjani umuntu njalo oh sengupepepe namhlanje useki mina nguneni kakhulu nguneni uthi nguneni mina lapha ku WhatsApp nguneni mina senguneni namhlanje nguneni namhlanje okay Mazulu namhlanje nguneni ubonga ngani hayi ngibonga impela asimba ubonga ngani nguneni mina namhlanje kumangane yakho nguneni ngesathu mina manje okay wena lalela ke ngicela uhlale phansi angene umuntu wakho awuzokhuluma namhlanje nguneni mina nguneni mina manje nguneni ngizongicika mina angangidetheleni ngifuna ukuyihluba le ndoda ngifuna ukuyihluba aningiyeka uyangicika ngizongijwayeza nezimpendulo zakhe noma usagibele la ekhanda lami kanti fanele